Kuphazamiseke ukudlala kakhuzane abantu bafuna igusha okuyingoma ke kaMthandeni ke etrenda kakhulu ke kulezi insuku. Futhi ke le ngoma isibreak nama-record ke amakhulu ke ala eSouth Africa. Bafowethu ngicela uqala nginibikelela la kwisiqiniseko esemedia. Mawuqala ungela le channel ngicela uzobulungiswa ke ucanazela button ka-subscribe ke ukuze uthole ezinye izindaba ke engizokwenzela zona. Bafowethu kuphazamisekile ukudlala kakhuzane umfoka Mpongose ke lapha ke kwi-active action yayo ke iSpring Picnic All White ke bikade ke isongoya ke lapha ke abantu ke babhiyoza ke bafuna ke ingoma ke kaMthandeni ke lapha ke okuyinto ke le bafowethu ke eyenze ukuthi ukhuzane ke agcine ke angakwazanga ke ukuthi ke akhululeke noma adlale lapha ke kuyona lo mcimbi. Ukhuzane ke usezikhulumele ke ekhasini lakhe kodwa ke ngiyeza ke nodaba ke oluphelele. Abantu ke benze into ethusayo, babhiyoza bonke maqedane ke bafuna ingoma ke kaMthandeni. Ekubeni uMthandeni bazi kahle kamhlophe ukuthi igqoma elisha ke belingekho kulo mcimbi, belingayona ingxenye, kodwa abantu abakwazanga ukulinda bacule ingoma kaMthandeni yona le oyizwayo. Mathi supera pepe, supera para pepe, supera para pepe, supera para pepe. Injalo bafowethu indaba isikhathi ke lesi bokufanele ukhuzale ngabe uyadlala ngase stage ke abantu ke bamvimba ke ngalendlela. Webafowethu ngifuna uhlale khona la kwisiqiniseko esemedia. Ngiza nomlando omkhulu engizoqala lapha na ku-2017 ngale ngxabano ke yokuthi ke abaculi bobabili baphazamiseke.